Kodwa yazi ayisho lento ukuthi ngiyogcina ngi-spiritually awaken kuyo le lifetime. Khona into engangiyibuza yona ngisafunda o2 o1st year kanje. Bethi abantu uNkulunkulu uyakubona ngisho ungangena ku-wardrobe. Ngisho ungacasha phansi kwamanzi, ngisho ungangena emgodini uyakubona, ngisho ungayaphi uyakubona. Ayikhona. Ngithi lento ayi-adapt. Ungibona kanjani umuntu ungicashile? Bathi hayi uyakubona. Ubona yonke indawo. Hayi. Oh, now it makes sense now. Because I am God. I see myself. Ngeke uze wenzeke lapho emgodini naphansi kwamanzi ngingayiboni. As long as me I see myself. Yeah, that's actually him or her. Yabo, seeing me. That's what they actually meant. But bebengakwazi ukuyichaza. Babechaza ngalo ohlala lapha esibhakabhakeni phezulu. Lo ngekho ke babechaza ngaloyo ke bona. Yazi ngangike ngime phambi kwesibuko. Ngifunda u2 3. Ngime phambi kwesibuko nje mangibuye esikoleni. Well, fe ngime bese ngiyabuka ukuthi who is this? Yabo? Ngibuthi who is this? Ngubani mina? Ngoba ngangibona ngathi khona into engibukayo ukuthi ngiyazibuka la. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha othi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani. Kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli yabona. Yabo, angifike ngime phambi kwesibuko. Ngiyibuke. Ngithi imina lo. Yabo. Ngithi it was like kukhona into engibona ukuthi ngiyazibuka mina. Bese ngibuza ngubani mina. Yabo. Kwakhona that thing nje. Kanti really I was right. That was not the whole me. Kwakungapheleli lapho. Lokho kwakubuka ukuthi mina ngiyazibuka. Ikona kanye okwakuyimina. Now I get it. Yabo mfethu uma ngabe ungakakwazi ukuzibona wena as a higher self, ukuzibona uyacabanga. Let me put it this way. Yabo mawucabanga kukhona into ekumele ubuyele kuyona le aware ukuthi wena uyacabanga. Le aware of umcabango i-awareness ke leyo. That is the true you. Kumele ubuyele kulona. Yabo every time you are aware that you are thinking, the thinking dissolves. You realize I know this is not true, man. I'm just aware of it. Yabo every time. And then into ezokwenza umqondo wakho ke lapho. Umqondo wakho uzoba frustrated. Ukuthi every time ucabanga wena uyawubona ukuthi uyacabanga. Ngoba ufuna ukuzirap up. It's wrapping itself up and then pretending to be you. Yabo? Yona into yenza umqondo wakho lo. Kanti that is not true. Wena uma ukwabuyela kule awareness yokuthi I'm aware that I'm thinking. I'm just not even to say I'm aware that I'm thinking. You just become aware. You just become aware. Okay. And then we lose grip kuwena umqondo. Ukuthi this is not true, yes. This is a story. Yazi khona umuntu onganaki ukuthi kune story ayitshela sona yena. Ngiyaliswa ke la ngilusa izinsensana. Komuntu ongasinakile lesi story le narrative le epushwa umqondo wakhe akayinakile ukuthi yamanga. Kodwa yena uyayikhola as if iqiniso. Akaboni ukuthi it's just the story of the mind pretending to be yena. And we are also even aware lokho kokusiza even to not to attach yourself to certain emotions and feelings, just to be aware of them. You see, because it's not that we are angry or we are happy, we are just aware of that emotional state.
You see? I am happy. Now you are defining yourself as an emotion. That is temporal. You see? Because that's what will make you to stay in the past. Because the emotions that you felt during that time when you encountered something that was not even pleasant for you, then lawo ma emotions wena wathathwa own ungazi ukuthi wena, yabo? And it's really not you. So lento awareness, ukuba aware, is not about labeling it or judging it. It's not about that. It's about you just reverting back to the true self. Ukuba aware. Everything, yabona nje bakuthiwa nje, you are an ocean. And all these things that are happening, thoughts, emotions, everything, those are just waves in an ocean. They rise and subside, rise and subside. Yes, ukwazi nanokubona ukuthi, oh, here comes, you don't own these things. Oh, it's me, engicabanga lo mcabango obheda kanje. Why I think of scratching this car? Why I think of wishing this thing could happen to me instead of Yen? You don't own it. You know, it's not me. It's not me. I mean, I'm just aware of it. It came. It just came. But I'm not going to own it. It's me. No, I'm just aware of it. It will just subside. It will loosen the grip on you. Ebolon. I-awareness bafethu uwona ukhiye. I-awareness ukhiye loyo. That is why we say ngekwazi ukusakatha thina. Singo changes akasha. Ngekwazi because umuntu mangabe enze witchcraft in whichever way azoyenza ngayo, lo nto leyo ayithumelayo izodinga ukusebenza ngawe wena ozofike ugijime ngemoto, uzovele nje ufike lo mqondo okugijima ngemoto nje without any reason, awukho aware, uyayiginqa. Lezi zinto lezi zisebenza ngawo. Wena ozofike lo mqondo ukuthi awuthi ngishele le ntombazana, ubunentombi yakho noma unomkakho nje uqondile, uthi ngishele le ntombazana, awubona ukuthi ulanda inkinga manje, yabo? Uthi ngenza ukuthi if you are not aware, because kumele ube aware ukuthi oh, here comes a trick. Ngoba masudlulile futhi lapho yonke lento iyaphela yonke lento. Yonke iyaphela. It just rise and fall. Well, now you are just an ocean. In fact, singayibiza lento ukuthi that awareness that you are is like a screen. Ayikho into ehlalayo ku screen. If the movie is playing, ayikho into ehlalayo. Yonke into iyafika iyadlula. When you just decide ukuthi kona kuphi ufuna uku-engage kukona. Even nama thoughts akwenza ufeel happy. Now angakutrick. Ngoba you can be in a narrative. Yabo? Kanti into ebalekile ukuba kwi-present moment, ngoba if you are in the present moment, all your mental power is here. All your mental power is here in the present moment. And then you are powerful. Alonje, you are powerful. Let me stop it there for now.